Bakhumbula indaba zamamlambo ononkunzi ukuthi ubani oyihamba phambili ethi wrong land. Buka manje yena. UMamlambo yena osemthethweni yena. Yazi akazi baye ukuthi bengizothini indoda ingikipiti 20 years. Hawe ma ngingashona. Bengizoshona. Umfundisi fanele abe esicabheni. Bonke abashadile babamba iqueue nezitifiketi zabo. Umfundisi azi-check mngani. Ngoba uzothi uyabheka lapha abaningi nje bayibhalele kwiphepha le-exam. Yazi abantu abadala babethanda ukwenza ngathi idrama yafika nathi kanti nabade babechaparapha. Awufeli mngani. Udokotela uye wasiza ke kwehla amaphaphu. Uye wamxilonga wamnika amaphilisi wayesethe okubalekile kufanele aphumule ngomkhathele. Amaphilisi. Nekuthatha apho ukuthi iphilisi lizoyilungisa lento le. Lize lifike empandeni zayo. Njomane imali ngenabo ubuthi lungeze umlimaza mina ngiyalinqamela. Bakhona abantu abangayilungisa lenkinga. Abanempendulo zazo zonke lezi zinto ukudlula labo dokotela benu abaneziqu. Obani lapho? Abalaphi bendabuko. Njengomagwaza nje angajikijela amathamba akhulume nabaphansi. Labo bafika la ekhaya bangijontshela indoda yami senganele yilabo Njomane. La sikhuluma ngosimo sendodakazi yakho. Khohlwa ukuthi nibangisana ngami akuze ehlise nje kancane ucabangela indodakazi yakho ukuthi ithola ukwelapheka ngokwesintu ngokomoya nangayo yonke into. Njomane uma uchaza ukuthi fanele mina ngihambe ngeklingi ngiyofuna usizo ngeke ngikwazi ukwenza. Cha ngithe mina umagwaza kodwa ke nayo klingi ngasiza Masihlane. Ngekwazi ngimazela lapha mhlawumbe uyena nje uthakathi ingane yami. Siyangxaka ke mina manje. Njomane. UMamlambo wafika la endlini ewumngani wami. Kuyaba uthatha indoda yami. Manje usefuna ukungidide ngokuthi ngilokhu nginakana nezinto eziyinkinga empilweni kaNosipho ukuze abe nesikhathi nawe uza kunikele indodana enhle kangaka afuna ukukunika yona. Lalela. Nina nobabili. Mela abe nasebenzisana lento. You're supposed to be complementing each other and cooperating, not competing with each other. Mamlamba ke yena umthakathi. Njomane, ngeke. Futhi mina nginale elinye igama elichaza abantu abafana noMamlamba. Ukuthi nje ngilisebenzise manje. Zithini ezaka HR? Bayabhora. Okuhle nje ukuthi asiyiphathi iphambi njengani. Uba siyayiphatha ayingabe sesaqedana. Shothemba kunjalo kuzomela ishintshana ngomsebenzi. Thatho wethu thina sithatho wakho. Kunjalo nje. Hayi awudinga ukwenza unalokho namhlanje. Ngubani manje? Bangangizwa usibhinqa amakhasana. Uphumelele kona konke obukuhlolwa ngakho. Hayibo, kodwa uyadlala no. Ngikhuluma nje usungicaptain Kudos. Hayibo, ungazohlala ngami. Ngiqinisile. Ushicilele ngo-October. Siyakubongela. Madoda. Ngiyabonga kakhulu. Siyakubongela. Hayi, ngibonga mina. Sengize ngayithola le nkanyezi lezi. Kade ngizifuna. Uyisebenzele. Sikufanele kulungile. Yazi ngesikhathi ngenza interview amehla amafdana abamnyama nje. Ngangitshela ukuthi nje ngiqulekile noma ngifeli. Bengitshela ukuthi makufika lesikhathi lesi ngoba ngiyibhizi nama-affidavit nama-statement ngixivisa ngeyitembu ngisayina ngapha. Into ekujulukisa ukuthi usemncane egamini kodwa usazokhula. Ngizokhula kahle-ke sengokapteni. Awusuka nini madoda? Wadla unyanda. Nyanda yephahla. Sengilinde nje. Futhi ihlale la emahlombe ami. Zo 6.